Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emini nje. Advocate Johnson, when we adjourned yesterday, you recall we were having a conversation about the teams within IDEC. Inhloko ye-IDEC Advocate Andrea Johnson ubuyele esitikini phambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje njengoba iqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe. The court has carefully listened to the objection raised by the state, and the cornerstone of the objection is simply that this document has not been properly authenticated. Enkantolo ephakeme yaseGoli iqhubeka icala lokuzama ukubulala elibhekene nosomabhizinisi okubuzelwe ngamacala uVusumuzi Kent Matlala kanye nabasolwa abane kulona leli icala, kanti ufakazi wokuqala uqhubeka nobufakazi bakhe namhlanje. Friday deadline 1800 hours is supported. Can it be noted as such? Amalungu ekomidi lasephalamende elizophinga ngenqubo yokuchithwa kukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa asevumelene ngokuthi-ke umnqamula juquko wokuqoka wabazohola ubufakazi ekomidini ubekelwe uLesihlanu. We're going to invite football experts, former legends on the continent, the smartest, the brightest, who've played at the highest levels in the world. Kanti basibheke kwezemidlalo umengameli wenhlangano yengamele ibhola likanobhutshuzwayo e-Afrika uPatrice Motsepe uthi-ke kufanele kubanjwe umhlangano nabo bonke ababamba-ke iqhaza ezwenikazi ukuze kubhungweke ngey'nhlelo zokuthi lithathwa kanjani ibhola lasezwenikazi libekwe esigabeni esilandelayo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezinqqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo nakwe-SABC liha igama lami nginguDawud Phungula Mbukela-ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Inhloko ye-IDEC Advocate Andrea Johnson ubuyele esitikini phambi kwekhomishana kaMadlanga namhlanje njengoba esaqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe. Isithangami sekhomishana sifuneke incazelo nangophenyo olwaholela-ke kuboshweni kuka-General Dumisani Khumalo okuney'nsolo zokuthi kwakunenhlese ethile. Advocate Johnson, when we adjourned yesterday, you recall we were having a conversation about the teams within IDEC. Usuku lwesibili namhlanje inhloko ye-IDEC Advocate Andrea Johnson ethula ubufakazi bakhe kukhomishana kaMadlanga. Le khomishana inxusa uJohnson ukuba aqhubeke lapha agcine khona izolo nobufakazi bakhe njengoba nje ubechaza ngamaqembu abaye bewajube ukuba axazulule inkinga ngokwehlukana kwazo. In terms of the teams, there aren't ad hoc teams. There are teams across the board dealing with different matters. However, what you can do is take people from different teams to constitute a team to deal with a specific matter. Njengoba nje ubesagxile ecaciseni ukuthi amaqembu aphenya asebenza kanjani, ikhomishana ibe isifuna ukwazi ukuthi ngabe liphi iqembu elajutshela ukuba lenze uphenyo olwaholela ekutheni akhalelwa amasongo kaSigonyela uGeneral Dumisani Khumalo kanye nabanye. While we are on this topic of teams, in the investigation conducted by IDEC that culminated in the arrest of General Khumalo and others, just so we can bed this one, what was the constitution of the team? Which team was responsible for that investigation? The matter was allocated to we chose a group of prosecutors that fell under the leadership or the prosecutor was Advocate Ramsamy and Advocate Joy Hlachwayo. Advocate Johnson uyaqhubeka nokwethula ubufakazi. Thank you, Chair.
Enkantolo ephakeme yaseGoli kuqhubeka icala lokuzama ukubulala elibhekene nosomabhizinisi okubuzelwe ngamacala uVusumuzi Khet Matlala nowakwakhe uTsakani Matlala, uMusa Kekana, uTiyogo Mabusela kanye noMthabisi Ngenzama. Laba babhekene neinsolo zamacala ehlukene elokuzama ukubulala usomabhizinisi uJosi Banyoni, umlingisi uTebogo Thobejane kanye nomdidiyeli omculo uSiyenke Mokubongo nowaziwa nguDJ Vettys. Kube nokuphazamiseka kokuqulwa kwaleli cala umbuso nabameli babamangalelo okuqala nowesibili okungumusa Kekane noTiyogo Mabusela bephikisana ngobufakazi bezithombe bekhala ngokuthi abukaqinisekiswa ngendlela efanele. The court has carefully listened to the objection raised by the state, and the cornerstone of the objection is simply that this document has not been properly authenticated. The legal representative of accused number 2 has indicated that he's the author of the document, and having carefully applied one's mind to the rules of evidence, this court is of the view that the objection by Ms. Leroux is not so far-fetched. Kuphinde kwaba khona nokuphakama kwemimoya ijaji likhuza ummeli womsolo wesithathu okunguKhet Matlala ngokuqambukela ezintweni ezingamdingini. Sorry, Ms. van der Heever, this is a matter simply between counsel for accused number 2 and the state. I'm not going to hear you. Thank you. Namuhla abameli babasolo abaqhubeke nokuphenya ufakazi wokuqala wombuso uBethel Mzamo ucele ongunogada waseCenturion eGolf Estates utshele inkantolo ngohlobo lwezimoto ezatheleka ngosuku lwesigameko mhlazane ziyishumi kuNcwaba ngonyaka u2022. At what stage did you notice that the left-hand side window of the BMW motor vehicle was lowered down? After ungene iGolf emhlophe neFerrari ired. Icala liyaqhubeka. Amalungu ekomiti lasePhalamende elizophenya ngenqubo yokuchithwa esikhundleni kukaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa asavumelene ngokuthi umnqamula juqu wokuqoka kwabazohola ubufakazi ekomitini uzoba ke ngehora lesithupha ngolwesihlanu, lokulandela ukuthi iningi labameli abahlonishwayo bebephakanyisela ukwenza lo msebenzi elingatholakali kanti njengamanje bahlanu kuphela abalungela ukwenza lo msebenzi. There are two proposals: extension and the elimination of Advocate Ngalwana. We would support a short postponement in order to round up on the due diligence, and perhaps we can have discussions between the parties and reach consensus on a candidate. It would be, I think, worth the time to try and reach that consensus. So I support that proposal. Thank you, Chair. The pool needs to be broadened, and the only way to do that is to give ourselves a little bit more time. So, you may find that there are other advocates that are readily available that will not be perceived one way or the other to be in favor of this or the other side. So I support wholeheartedly the idea of an extension by a further 48 hours. Chair, we want to support the proposal of an extension and expansion to go look for more senior counsels. In light of those realities, we are supportive of the proposal to move the extension to Friday with new nominations. By Monday morning, we get the final list, and between Monday and Wednesday, as a committee, as parties, we speak to one another, we agree on the final, on who we can nominate, we do our due diligence, and then next Wednesday, we take a decision. So Friday deadline, 1800 hours is supported. Can it be noted as such? Izakhamuzi zaseNgcobo e-Eastern Cape ezikhala ke ngokungaphathwa kahle komasipala wendawo sezifuna ke kuxoshwe ke lapha ongumphathi ke kulo masipala, kanti kumphakathi kwaseNgcobo uthatheke isinqumo sokubamba umbhekisho ke obheke lapha ke kwamasipala. Mbukela ke sikuthathe sigise khona ke lapha ke eNgcobo lapho kuqhubeka khona ke umbhekisho.
asindawo apha ubonisa wakhe akawathengelanga ukutya asindawo hlala 7 asindawo ubonisa wakhe Mbukeleke izona-ke izakhamuzi zakhona laphana-ke eNgcobo e-Eastern Cape ezikhala-ke ngomphathi kuwona-ke laphana-ke umasipala-ke kanti-ke zifuna izimpendulo-ke njengamanje njengoba ubona laphana-ke ey'thombeni zakho-ke zikhona-ke iy'phathimandla kanjalo-ke namaphoyisa afuna ukuqinisekisa ukuthi yonke into ehamba-ke ngendlela okuyiyona-yona njengoba bethi-ke bafisa ukuthi-ke bathole-ke izimpendulo nanokuthi-ke lo ongumphathi kuwona-ke kulo masipala akwazi ukuthi-ke akhonjwe laphana-ke indlela izona-ke izithombe zaloko okuqhubekayo laphana-ke eNgcobo Eastern Cape. Ungqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko uPhema Majodina nezinhlaka ezahlukene ke namhlanje basingathe ingqungquthela ke Western Cape lapho kubhungwa khona kabanzi ngamasu ke kanye ke nezindlela zokubhekana ke nenselela yodaba lwamanzi. Silapha namhlanje kule nkomfa iququzelela ukuthi ingaba singatshintsha njani into yemeko yamanzi apha kwikontinent yonke yeAfrika izwekazi kuba le ngxaki yamanzi ayongxaki eMzantsi Afrika yodwa kule veke phelileyo bendikwela lizwe lamangesi eAmerica nalapho bebenengxaki yamanzi siphaya kuba amanzi xa wethengisiwe kufuneka abantu aba bathengiselwe amanzi bafumana amanzi rhoqo. Inkomfa leyo ke ejolise ekufumaneni amaqhinga amatsha okuqubisana nengxaki yokunqongophala kwamanzi kwilizwe loMzantsi Afrika. Intshona Kapa ke lelinye lamaphondo anengxaki emandla yokungabikho kwamanzi kwakunye ke neziseko ezingundoqo ezisamanzi esele noko zineminyaka zikhona nto leyo ke ebangela bamanzi angayi ngendlela eluntwini. Ukukhumbula uba kunyaka opheleyo iphondo lentshona Kapa nalo laba nezicwangciso elizenzayo lisithi lifuna ukuqokelela amanzi ayi-310 million cubic meters ukuze babe nako ukuzisa amanzi eluntwini. Besithi enye yezinto ekufuneke bazenze ukuqinisekisa uba amanzi ayaye eluntwini ukuqinisekisa uba iziseko zabo ziphuculiwe. Umcimbi weziseko ke yingxaki ekhoyo ekudala ukukhala ngayo nkqu nomkhuseli woluntu advocate Kholeka Gcaleka ebeke wathetha ngaloo nto kwiveki nje ezimbalwa ezidlulileyo ngethuba esenza ingxelo yakhe yophando phaa eKhayelitsha kanye nakwalanga esithi urhulumente wesixeko saseKapa akawasa amanzi eluntwini kwaye ke akaziphuculi iziseko ezisamanzi. Mbukele sathi qu eyitolo kanti ke sizobuya ke nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu wena ungayindawo. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Kuleli qophelo mbukeli singena engosini yethu lapho sisuke sixoxisana khona neCommissioner yazokhetha iIEC njengoba kusondela ukhetho lohulumeni ke basekhaya ozobanjwa mhlazi izino kulwezi njengamanje ke izindabeni zasemini sixhumana ke bukhoma noDokotela uKhulekani Zulu wehhovisi leIEC kwaZulu Natal. Dokotela asikubingelele sikwamukele umlayezo ke weIEC kuleli sonto zwile ukuthi nikhuthaza kakhulu amaqembu ezombusazwe kanye nalabo abazongenela ukhetho ngokuzimela ngokuthi kufanele baphuthule ngokusheshsha inhlelo zabo ke zokuthumela uhlo olufanele. Ingabe sesisondele kangakanani isikhathi sokuthi makuphuthuleke lolu hlelo lwemininingwane yohlo? Kunjalo mntaka baba selisondele ukhetho nezinhlelo lezi zokuthi amaqembu basubmit ama list abo kwiCommissioner selisondele kakhulu. Singasho nje ukuthi noma i-timetable yezokhethwa ingakaphumi kodwa khona silindele ukuthi la phakathi nawo August amaqembu abe sekulungela ukuthi asubmit ama list abantu abazobamela okhethweni. Mhlawumbe Dokotela ingabe kungakanani osekwenziwe yiIEC maqondana ke nokuqinisekisa ukuthi ihlinzeka ngoqeqesho olufanele kumaqembu ezombusazwe nakulabo abazobeke bezimele ikakhulukazi ngohlelo lwendlela yesimanje yokuthumelela uhlu lwabo? Kuningi esisikwenzile siCommissioner. Ngikhuluma nje sesihlangene namaqembu ezombusazwe kuwonke ama province awu9
lolu hlelo luqale kusuka mhla ka-6 kuJulayi sayisaqeda mhla ka-16 kuJulayi lapho besifundisa khona onke amaqembu nalabo abayizongenela ukhetho ngokuyimele ukuthi lolu hlelo online submission lwama-list luzohamba kanjani. Sesiqedileke lolo hlelo lolo lokuthi siufundisa onke amaqembu ezepolitiki kuwo yonke ama-provinces awu-9 eSouth Africa nala KwaZulu Natal nje besinalo lelo hlelo kuyo le nyanga lena lapho wonke amaqembu abefundiswa khona ukuthi yini okufuneka yenze nemiqathango okufuneka ahlangabezane nayo uma esesubmita ama-list la alabo bantu laba bazongenela ukhetho. No, ngiyakuthanda kakhulu lo ngoba njalo makuqhamuka uhlelo lusho uyathola ukuthi ke kube khona mhlambe izingqinamba ingakho kubaleke kakhulu ukuthi abantu babe nolwazi ukuthi ngabe iziphi izinto ezibalekile ekumele ke bezilandela. Kodwa uma sibheka nje seloku iIEC ivulele oluhlelo iOnline Candidate Nomination System, ingabe singakanani isibalo samaqembu asekwazile ukuthi athumele lokho eniwafuna kuwo kanjalo ke nesibalo sabazongenela ukhetho ngokuzimela? Noma kungakapheli ukuthi amaqembu ayenza ama-submission kodwa njengamanje uma sibheka more than 20 amaqembu kuyiwona asekwazile ukuthi alisebenzise lolu hlelo lokuthi basubmite online. Esiyaye sikugcizelele futhi ukuthi bangakwazi ukuthi basubmite emahhovisini ka-IEC aseduze nabo kodwa siyabanxusa ukuthi amaqembu asebenzise lolu hlelo la-online ngoba lona bangakwazi ukuthi balewenze behlezi nje endaweni zabo lapha bekhululeke khona ngaphandle kokuthi kufika isikhathi lesi esinqunyiwe sokuthi kuvalwe ukusubmitha kwalamagama okungase kube la ko-August. Njengamanje nje alako 20 amaqembu kuyiwona asexhumanile nalolu hlelo lolu esisalindele ukuthi aqhubeke futhi akwenze lokhu singakashaya isikhathi sokuvala sokuthi amaqembu asubmit ama-list awo. Sibonga kakhulu Dr. Mbukeli lo bekungudokotela Khulekani Zulu wehhovisi le-IEC esifundazweni eKwaZulu Natal. Kanti besihlabela phambili inkantolo manje yaseGoli isihlehlisile ke icala elibhekene nokudabuka eZimbabwe obezinze eBrithania uNdodana Mkhanyisi Chuma ukuze kuphenyweke kabanzi njengoba kumshushisi eveze ukuthi ayikaphumi imiphumela yokuhlola ke kweinhlamvu zesibhamu sakhe esingekho emthethweni. Lihlehlisela umhlazi ngama-27 kuNcwaba icala libhekene noNdodana Chuma njengoba esilaxazile isicelo sebheyili. uChuma waboshwa emasontweni amabili endlule ngamacala okuba kuleli ngokungemthetho nokuba nesibhamu esingekho emthethweni. Did you hear what the state and the defense are placing before court? Thank you. Do you confirm the arrangement that currently we are abandoning your right to apply and be released on bail? You confirm that? Thank you. Imanje iveze ukuthi ukuhlehla kwecala kungenxa yokungabikho kwemiphumela yokuhlola kwezinhlamvu zesibhamu kanye nezitatimende ezithile ezingekho ukuze kuphothulwe uphenyo. The court has been informed that there's investigations that are outstanding in this matter that will be the chain statements together with the ballistic results. Those are still outstanding, so your matter is adjourned until the 27th of August 2026 for those investigations to be undertaken. uChuma usezoqunywa esitokisini kuze kube ubuyela enkantolo. Seledluliselwe ke inkantolo yesifunda ePretoria North icala elibhekene noSayitsheni osamisiwe esikhundleni ufana inkosi. Unkosi ubhekene namacala okweba wenkohlakalo kanye ke nokuphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa. Kanti uyozavela enkantolo lapha ke enkantolo iPretoria North emhlazi 19 kuNcwaba. Of course, the matters will be centralized in the other court where I'm transferring the case to. You will appear in Regional Court number 1 at Pretoria North on 19 August for the first time. The matter is transferred there in terms of Section 75 of Act 51 of 1977. You will remain in custody as your bail was denied 19 August for Regional Court number 1 at Pretoria North.
Bukulo masibheke kwezemidlalo umengameli wenhlangano yengamele ibhola likanobhutshuzwayo eAfrika uPatrice Motsepe uthi-ke kufanele kubanjwe umhlangano nabo bonke ababambe iqhaza ezwenikazi ukuze kubhungwe ngeinhlelo zokuthi lithathwa kanjani ibhola lasezwenikazi libekwe esigabeni esilandelayo. Umengameli weCAF Motsepe ukhulume ukuqala nabezindaba selokhu ebuye kumqhudelano wendebe yomhlaba ebiseMelika, eCanada naseMexico. We're going to invite football experts, former legends on the continent, the smartest, the brightest, who've played at the highest levels in the world. And the purpose of that meeting is to talk about what can we do better? What do we learn from our performances in America and in Canada and in Mexico? Where is the room for improvement? Because we're very clear. And this is a different clarity in our mind, because it's a clarity that's backed up by results. Ghana played well, Cote d'Ivoire played well, Algeria. I mean, as I said, every single one of them. But we've got a clear plan. We've got the AFCON Pamoja next year. Bukele sathi ku 8 kado masibuya sizobe sikuphathela umhlahlo wesimo sezulu. Bukele sizibeka la bese kuphathele zona emini, siyabuya ke nezinye uma kubumbana ihora lesikhombisa kusihlwa okwamanje. Mbukeli usale kahle.